emsebenzini. Hayibo ma, awuyile namhlanje emsebenzini? Cha mntanami ngiyile emsebenzini ngi-off namhlanje. Manje lethe ingubo zakho ngo-ayinela. Ngeke ma, hayibo ngiyakwazi mina uyi-ayinela manje ngidala kabi mina ngingaka. Hayibo. Manje iyona ndlela ozongiphendula ngayo lena. Wi, hayi ke, hayi. Cha manje uhlaza bo. Uhlaza wengane. Ukuhamba kwababa wakho kuchaza ukuthi manje fanele ube sihlaza kuma wakho. Angiyifuni indlela okhuluma ngayo kumina. Hawu manje, mana kanjalo ke. Ubhekephi ugqoka kanje? Esikoleni. Manje ukwazi ukuhamba ugqoka kanjena? Ngiqonda, hayibo ma, manje la ekhaya umuzi ohlonipheke kabi ukuthi ungahamba ugqoka kanjena kanjani nje? Ngoba uniform yesikole le ngithini uniform yesikole lena ma. Manje akuyona indlela ongagqoka ngayo la ekhaya. Hayi asazi ke. Hayi asazi ke. Ngibona baba nje ngoyengekho la, awazi nokuthi wenzani. Ibambe lapho ke besi. Kade uphikisana noma lapho. Uthole nina ngilalele nina minyinwe. Uba nina wena ubhala lo. Uba wena umdala ke ngizongitshela lalela kusimunyo. Awungiyaphazela uqasha hlula iklasi awubone wena. Ungiyeka uphuma kimi. Phuma nje kimi. Hayibo, nangu umuntu ngayo. Baba, ngiyakutshela ngale ngale yakubuka manje njani? Angeke ulilela ekhaya nokulalela mina. Mina la ekhaya ngulalela. Ngiyoze ngibe late ile drama ekhaya. Angeke ukwazi. Uhlele asama umthwela la wena. Nangu into engingafuni. Baphume makube kusuku umzalime kuza badazi ngani bahamba ngokuhla babuye ngokusa ima bashaye bomthetho emakhaya nomthetho manje ngathi usuya baphuna umshaya kwemzali basokuzomoshwa amalungelo bayawa abuse babhema amadransi baphuza notshwala umbizo malume bebethandale nganisa ncane kodwa iphushisisa uma bawengana ulingana nomkhulu yini madoda ihluke singa rap abantwana bese nyabalala lekelelani bantu besizwe nasi singane sidlala ama-breadwinner sathakalula phela sibona imali anganiphela kuhlanganisa amadatha naku-social media sebeyamdinga Sisakhala. Kwenze njani? Bamshayile zathi ngiyakutshela bamshayile. Kwenze njani? Ngifuna ukubuya. Awuhlale phansi. Awusethi isibuya la ekhaya. Awuhlale phansi ngisenze. Awukahle Mathembi. Sewenze njani? Manje kwenze njani? Sithe sibuya esikoleni nabangani bami. Besiplana ukuthi khona iphathi esizoya kuyona. Ya, wase. Besiya kuleyo phathi leyo sifika ukhona umunye ubaba. Wase kwenzakalani manje? Lo baba loyo wafike wasinikeza imali. Indoda yakho. Indoda yakho. Asho ngani uthi indoda yakho. Awukhulumi manje. Ma. Wase baba loyo wangisiza emotweni. Safika endlini wafika wangenisa. Wangibeka. Manje ngikutshelile kodwa. Ngikutshelile manje. Ngikutshelile manje. Angithi ngikutshelile. Ngikutshelile. Usukuyenza le. Ngikutshelile. Kodwa ngikutshelile manje. Isaba kutshelwa sibona ngomoya. Lento osuyenzile. Ngiyaxolisa ma. Hayibo. Ngeke ma. Lo. Ngeke mawuthi ngicela ukuthi ngilalela. Ngeke. Ngeke lo menze izinto uyalalela. Ake ube thini isiphatho lokho kubeke ngane. Ngeke mina ngeke ngikwazi. Mntanami, lokho kwenzekile kungenzeka nakubani. Kodwa into engiyicelayo kuwena, ngifuna uqala impilo yakho kabusha. Yonke into obuyenza usuyayiyeka. Wena uzoqala kabusha yonke into obuyenza. Siyazwana mntanami.